Yawe zinhle kunjani? Awumastendi ngiyaphila. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila la. Imali yami rent ikhokha nini? Ngizoyikhokha. Phelile manje 2 weeks lo 10 uzoyikhokha ngawo. Ngisacela umlayelela phela. Ngiyacela bandla unginike ithuba leli. Unile isonto leli ukugcina ngiyathemba ukuthi ngolehlanze ukukhokhela imali yakho. Yabona mangayitholi namhlanje. Kede ntombazana uzongiphumela la kwami. Awu ngiyacela bandla ngiyacela ngolehlanze ngiyakuthembisa imali yakho uzoyithola. Mangayitholi imali yami ngolesihlanu fica umnyango impahla zakho. Ngingayitholi ngolesihlanu uzoyifica umnyango impahla zakho. Uzoyithola. You're the best master ever. Kosi impela nje umuntu angeke azayithola iphisi noma ngabe kuthiwa semzini wakhe. Hlezi kukhona nje into ezoba khona. Yini ke inkinga manje? Lale kusofa futhi. Pho kunani mangabe ngilale esofeni? Shadile. Ubiza lento ngomshado. Angizwanga. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukuma phambi komzali wakhe kubheka emehlweni ubona nje ukuthi kubuka ngokusobala ukuthi ayikho indaba yakho uhlula na ukumtholela abazukulu. Ngiyazama. At least ngimithe halfway ngcono ke. Halfway. Uyazi ukuba nithiwe mina ngangazi ukuthi wena ngeke uzukwazi ukumtholela abantwana ngeke ngishade nanokushada. Kodwa kwakuhlungu kuzwa lokho kuphuma kwenu. Nginamanga yini? Zingaki ingane zami esephelele lapha esiswini sakho. Sisakho nje siyithona nje siqede ingane zami. Futhi ayikho nje into engifuna ukuyikhuluma nawe suka la nginyanyisa. Aha, suka la. Ngena. Hawu wazashaya bo. Ingaze njana ngithi wena ufungijahile. Yini le bengekwazi ukulinda ke. Ngize ngiqeda ukupheka. Bese ngifuna khulumani. Phela umastendi usevelwa ngini-notice. Yasingaki nje. Uthi nje mangabe kushaya lesihlanu ufuna imali yakhe otherwise uyangixosha la. Yibo manje uzoyenza njani? Angithi nje lento ngikubizele yona. Bengicela bandla ukuthi muzokwazi ngicela ngigcophise laphana kimi phela. We ekhaya uyazi na ukuthi kugcwele and uyazi kameleni lami ukuthi angilali ngilala ngingane zesisi wami. Ngiyakuzwa. Manje angazi ukuthi ngizoyaphika uma ngiphuma la mina. Hambe kusisi wakho, usisi wakho uhlala yedwa lapha futhi unemali. Akukho ngisho ingane lapha uzofuka uhlale kahle nje. Ngiyakuzwa. Manje anginayo nemali yokugibela ke. We anamali. Yabo nje ekhaya ngisho ingane ikhala akukho ngisho imali esinkwa le. Ngikutshela ngabe ngiyakunika uyazi namhlanje nginawo usizo nginalo usizo lakho. Okay. Hayi inkinga yakuzwa. Mfethu. Kodwa kade ngasho sesami sofesa. Uzofesa kanjani ke manje ngoba usungana ngisho into yokuhlala? Athi ngisheshe ngishiye ngibeke rice lapha ngigoduke. Ngizokubona kodwa. Kodwa ngivele ngeke ukuxoshe manje. Ngiyaxosha kaphela ngisho inyanga. Usale kahle mfethu ngizongixoxela le rice la. Le rice hap.
ujwayela kambi lo. Akanayo imali yokurenta kodwa unemali e-airtime. Ngiyibuzo lalo mzimba. Ngithanda ukukhuluma nawe for isihlashana nje. Angeke nje kusami umuntu ekwazi ukuba ngabhizi na something noma ekwazi ukuyithola le ndlela. Hleze ukhona nje into ezomphazamisa. Isikhashana. Okay, uzodinga isikhathi esingakanani? Uthi minutes kuphela nje. Okay, ngokhuluma uthini? Yazi kuya ke le situation esikuyona ngicabanga ukuthi lapha ngidinga nomuntu ozokwazi ukungisiza ngikhulume naye. Hayibo, manje ufuna ukukhuluma nami? Cha. Oh. Ngifuna ukucela usisi wami ukuthi ningathi uyakwazi ukufika la. Ezohlala ingcibana nje. We, hayi, asandi yenza noma ngabe yini ufuna ukuyenza. Kusho ukuthi uyabona. Hayibo, ngithe yenza noma ngabe yini ufuna ukuyenza. Hawu. Ngiyabonga sithando sami. Hey, sengiyofona. You're the best husband ever. Ngijwayela kambi lona yazi lesihlanu selishayela eziladlula le ntombazane le ngijwayela kambi ngempela isikhathi sayo sokubuya manje lesi ngiyazi uqhamuka seyinyenye na khona uyawazini kulesihlanu odlulile ntombazane ngicela imali yami rent ikhona imali noma ayikho imali ikhona noma ayikho Ayibulesine nje namhlanje. Ngicela ungene lapha endlini ayikho lento eshoyo. Ngena lapha endlini uzase izinto zakho ozoyidinga phambili. Ngoba lezi ezikhona amabhodo akho yonke into le ngizoyisebenzisa ngizoyibamba. Thila uzokhokha imali yami. Ngicela imali yami. Ngicela ntombazane uvule umnyango uthathe ingubo zakho uphume uhambe. Ngiyobona ngawe netruck mhla usungilethela imali yami. Ngizoyaphi ngiyahamba. Ngicela ntombazane uzobona uyaphi. Uzohamba eksisi wakho. Angihlangani vula umnyango sesinto zakho ngifuna nje ukubuka kahle uthisa yonke into uphumele uhambe ngicela uvula umnyango vula umnyango ntombazane abantu bayangena kusasa vula impahla zakho kuzongishiyela ke zona ke sisi ngizoyibamba nje impahla zakho thila imali yami ikhokheleke ngeke ngiphathe kuthile phela nami yabona nje ngoba nginirentisa la ngiyani sisi thatha into zakho thatha kuyathatha ngisakudingi la kwami Ngiyaphila njalo. Kade gcina nokuthanda yapi Hayi ngiyaphila ngithi njani la ekhaya. yaphila nathi nosifana khona Njani swat? Yeah. namnaki Ngibhala la. hayi uzovele la izinto zohamba kujwayele ukuthi khona la endlini Kade ngisagcinana phela yo. hey sihlale ngabantu besilisa nje Hayibo. Katsala. ngikhathele umntwana wagcina nini Hayibo. lona room lakho lekuzolala kula Hayi ngiyabonga. Ngiyabonga bengingaba yini nje ngaphandle kwakho. uright god Ngathini? Ngiright.
Yebo ngisiza ukuba khona kwakho-ke la endlini ngeke ngixoxe nami. Kwenzakaleni vele-ke? Leyo ndaba le yangistressa yazi. Okay, singitshele nje sisheshe sidlule kuyona. Mastende ungibambele impahla yami ngoba Kodwa ngikhuthaza. sidludlupile shame. Cabanga sengidlule ngo2 weeks zonke. Namanje akashintshi. Kuthiwa yini lokho? Awukuyabheda. Kodwa ngihlala ngikhona nje. Ngifuna ukukuhlupha nami ngifuna ukuzenzela izinto. Ngimdala phela nami sekimkake. Kodwa-ke wazi ukuthi mina ngilidinga sokuthi mhlale ngikhona. Ya ngiyazi. Hayi ngiyabonga sisi. Ngifuna ukuyazi ukuthi indaba why? Hey, la ekhaya lo mendo nje usakhona ngenxa yami. Kuba kusemina nje strong ohlele ubekezela. Ngabe yonke into isiphelile. Hayibo. Ngisho kanjani manje leyo nto leyo? Kwenzakalani ngoba phela mina ngigcina ukunibona noThabani. Nani yipi ngale ndlela. Ngihlezi nindawonye, angikaze nje ngicabanga ukuthi ngenze into enje. Ngiyazi. Kodwa-ke lokho nje kaba khona ama-miscarriage la endlini. Sengimithe kathathu dadethu ayikhona neyodwa engibuya nayo esibhedlela. Hayibo. And sesengithi mina ngibuya nje usuke edinele endlela ukuthi afuna nokungibuka. Angiphathi-ke nje ukungibamba-ke kamereni. Sekabe mabhekele nayo. Sobuhlungu ukuzwe le nto leni. Isinesikhathi esingakanani vele le nto yenzeka? Maybe 3 months singakaze sibhekane manje. Asanda. Isikhathi esingaka awungitsheli nami. Hawu dadethu. Ukuba ngisangifike lana buzo ngitshela nini? Shuthi bekuzoze kuphela iminyaka. Ngafuna ukukhathaza inkinga zami Tama. Ngisho uphinde. Vele ngixabele ezami naloya mama loya lapha. Stand. Vele-ke nawe uney'nkinga zakho. Kodwa-ke hayi ngithemba ukuthi yonke into izoba right. Kodwa yazi dadethu khona something engifuna ukuthi ngiyenze. Ngicabangani? Kunomuntu la usesiza abantu abaningi ngendaba enjengeyami. Baningi abantu asebasizile. Kodwa-ke uSibaraka kumele ukuthi ayazi leyo nto leyo ngoba lowo muntu lo isanguba. Hayi Asanda. Kahle siswami ngekazi kuzokuphela phakathi kwami nangaze kaze kwenzeke lutho. Sizohamba sekuyena nje yonke into izoba right. Ayikho inkinga uma ukuthi nje uzothola usizo. Hayi ekhuleka ngiyakweseka mina nginanoma yini noma isiphi isinqumo esithathayo. Ngiyabonga ukuthi uzokusiza. Okay, Sebenze kuhle. ngeke. Umuntu azoqhuma la ekhaya. Hayi khuleka kukhona. Ngakhathala ke namhlanje. Khathele. Ngisho yakhathala kusezwange ungiphekisa apha. Ngoba kanjani po? Ngijabule kube nakade agcina. Eyasimina kancane khonto futhi. Zona kahle ngiredi ke mina. Tshela ke phela ukuthi bo lapha endlini kushubile. Sisakho nendoda yakhe futhi. Hlezi nje bexabana, hlezi kubukwana kabi, hlezi kuthense nje. Indoda yakhe asamthandi futhi Asanda. Yo kwanzima ke. Ngazenziwa njani ke manje? Ngalelakhe awu mina ngineplan. Le plan lami ungangijaji. Hlezi kunamaplan abhedayo ngiyazi. Okay. Ngicabanga ukuthi ngisebenzise lo liqheke olukhona phakathi kwabo. Khona mina ngizongena phakathi kwabo aphume Asanda. Kusale mina. Hayibo, userious? Ufuna ukuthi indoda yakhe sakho? Nahawu. Yabona nje mangenza ukuthi uThabana ngithanda.
ngingaphelele zonke lezi ngihlunisho zami zasemqashweni engizijazi ukuthi umastandi uyangixosha. So hamba kuyohlala ngithabani sibe right nje. Hayibo, what if uzuthi usungenile-ke lapho-ke isikhuni vele sibuye ngomkhozeli-ke manje? Ayi mfethu, ngidesperate phela nami ayikho into engingayenza. Yabo njengamanje angisabi lutho, angisabi ukuthi kuzoyenzakalani. Sengidida na ukuthi userious. Ngiserious vele hawu. Futhi ngizwile ukuthi khona umunye umama lapha ekhoneni ushaya ngomuntu ethi thi ungasuka umphansi. Hey, zinhle sebazimithe ethi ake silalele Ngizohamba ngiye kuloya mama loyana. Ngitshela ukuthi ngicela umuthi ukuthi engenza ukuthi abantu ngithandi. Userious? Ngiserious, ngifuna aphume asande lapha yana. Hayibo, phela nami ngifuna ukwenza something ngempilo yami ngeke phela. Hayi asazi kuyozwakala. Asambeni. Late nje ukuqala. Noma ngathini alwandle kodwa ngizoyenza lento lena. Uzobona wena. Hey Sibali. Yebo, kunjani? Ngiyaleza njani? Ngikhona. Sacela ukuhlala nani? Hayi, kunenkinga. Ungahlala. Bakhona ngifuna sixoxe ngayo manje. Wakhona? Bonke. Ngiyazi ukuthi izinto lezi zenziwa kanjani phakathi kwakho ne-Asanda. Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi yena uma khona ufuna ukukhuluma. Ngikhuluma nawe. Yazi, bese isikhathi ngifika sengathi nje ngilahlekelwa yonke into. What if ngakwazi ukukusiza mina? Ngikunikeze lento oyifunayo. Ngikunikeze umntwana. Kanjani? Ikusasa. Ngicabange nawe lento mina. Yazi sometimes sifuna impendulo endaweni ezirong. I need to find out ukuthi impendulo uyidingayo kahle la eduze kwakho. Angisho ukuthi ngisho ukuthini but uthi uyidlela amathambo engqondo le ndawo ucabange uzozama ukuthi singahlela kaboya. Hawu baba, kade uthula usuku lonke kwenze njani?
ngikhuluma nawe. Kanjani? Baby. Yazi, ngicabanga la. And kunemicabango eminingi ebekade sengiqonde nami. So, what if there's a way? What if ikhona indlela okwazi ukuthi isikhiphe kulo lonke lelo taka sekulona? What if ikhona indlela engenza ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sithole umntwana mina nawe? Ngempela. Sakhona futhi amathemba. No, yazi. Ngicabanga kakhulu. Khohle ukuthi ngithini. Ayikho yonke lento Mhlawumbe usane-point. Cela wendlala solala. Siyakuphupha. Namhlanje Yendlala. ngifuna ushukela. Ayi, mina ngifuna ukulala mfethu awendlala solala ishukela wami. Ngena. Emakhosini. Khosi. Ezagogo. Makhosi. Yeah. Njani ke? Makhosi. Siyaphila njani? Siyaphila. Sikhona nathi. Akusiza ngani mntana? Hayi ngilizwile udumo lakho endaweni. Ngilizwile nje kakhulu. So uyayenza into yakho. So nami ngithe ngizeke namhlanje. Ngizocela uncedo. Emakhosini. Makhosi. Yeah. Ngaba ngakusiza ngani ke mntanami? Kahle. Wena Makhosi ngizofuna umuthi. Umuthi intando. Yeah. Yebo. Njengoba ngikubuka ngathi usamncane kangaka nje mntanami. Ngabe intando uzoyenzani? Makhosi, usuvela ungigaxa imibuzo. Ngizoyithola nje lento engiyizele kodwa lana. Awuzoyithola. Uzoyithola Makhosi, uzoyithola. Uzoyithola kahle kakhulu. Ayikho into engekho la ekhaya. Ayikho into engekho la ekhaya. Kodwa ke okufanele ukwazi kuyakhokhwa. Intando yakhokhelwa. Kuyakhokhwa nje kakhulu. Hayi kulungile Makhosi imali ayisiyonike. Ngisacela ke Makhosi ukuthi angisheshisele mhlambe sengimtshela ngelinye ilanga ukuthi ngifunelani lo muthi lo. Uma ngaba uyofaka endodeni uyifake kahle. Hayi, ayishaye ecaleni. Wenzela izimanga. Uyobuka nje isilimo uqobo. Uma ngaba le ntando uyoyidlisa indoda yakho oyithandayo. Cela ukutshela inkosi impela iyokuphelezela noma etoilet. Noma ushonaphi. Izibe isicefe emva kwakho. Uzoyithola ke Makhosi.
Yebo. Hey, ngaze ukukhathala. Yeza. Namhlanje lamanye. Wena, Thabani. Ha. Sulala kwisami isifuba namhlanje. Hayi, ngizifayana. Suka. Thabo? Yeah. Let's uyazi nje ukuthi ngilambe ngiyapha. Sibonge. So, alright. Hayi ngiright nje ukukhathala ngisebenze kanzima namhlanje. Nice. Awuqeda manje ngizokufakela amanzi. Uzogeza. Okay, akunankinga. Eish. Thabona. Ngifuna ukubuza ukuthi wacabanga wagcina phi ngalola daba sathi ukuliqoqa mina nawe. Ukhuluma ngani komba? Hawu Thabo. Ukhuluma ngani? Okay. Thabo ngangiserious mangithi yena. Ngiyafuna ukukunika lento sesiwama ahluleka ukunika yena. Okay, asike sithi mhlambe ngiyavuma ukuthi lento ishoyo iyenzeke so izokwenzeka kanjani? Khuleka. Ngiyele kumina konke lokho uzozwa ngami. And lento lena ungayibuki kambi ungayithathe kambi. It's not like ngithatha advantage yabo ngoba nixabana sengifuna ukunihlukanisa cha. Kahle kahle mina ngifuna ukusiza nina. Uyayifuna ingane nayo uyayifuna so angeke zazi futhi naye. Uthinike. Ya, kona-ke vele ingane ngiyayidinga and futhi ziningi indlela sengizamile ukuthi ngithole ingane ngihluleke so I don't see the reason why not. So singayenza. Okay. Past 9. Udinga lapha ekamareni lami. Nkosikazi wakhe akabuyi namhlanje so indlela ethu babili. So ngilindile. Bye. Okay, thank you. Bye.
Angisakufuni la. Phuma. Ngingazongibheka kanjalo ngithi angisakufuni lekhaya. Phuma phela lekhaya. Hayibo. Saba, ngixosha kwami. Amadle bakhe negodwa usuthi ngithe mina isikhathi sakho siphelile ka ngiphumele manje. Oh, hayi. Awusamukelekile thatha lesikhona zakho wena. Bye. Wabuya nawo uzolikhomba uzolutshwana. Kodwa phakathi. Hayibo ngeke phela ngikwazi ukushingana lana. Hayibo, present. Tama, fuck. Fuck, sab, bagish sab. Saba ndakhala ngixesha mina. Sabe. Hayibo. Nginde wena sambe. Sihle bagisha sambe, fuka. Hayibo yini? Fuka. Asambe. Siyabi. Sihamba like ufuna ngixosha, sihamba. Uyaxoshwa usho kahle, uyaxoshwa uThabani manje mina ngihlangana phi? Uthethe wena. Fike ngami la ekhaya wena ngisi. Uxosha wena phela wena umfazi wakhe. Asandazi ngithi ngivusela into eselanto ngivusela umbhede lo. Hayibo sihle. Ngithi ngivusela into esile. Hayibo, Awuphumi. Hamba. sihle. Hamba wena uxoshwe wedwa. Manje-ke wethabo ungitshele kahle. Njengoba uAsanda esephumile empilweni zethu sizokuthula nje kanje. Ngilubula nini? Hayi ukukhuleka. Sizoyibona ukuthi siyenza kanjani. I'm working on it. Hayi akusheshe-ke. Sengijahile mina manje. Ya kodwa phela kufanele ngimdivorce usisi wakho oqala bese kuyimaki ngiyolobola ngikwazi ukuyolobola wena nosisi wakho ungakamdivorce. Khona umlindele? Okay. Hawu Chomi unjani? Chomi. Indaba. Hayibo siyazana mina nawe? Hayibo Zinhle. Ngokuhlala nje la usangazi mina. Hawu Zinhle usangazi manje wena. Ubani uzofunani lana? Umngani wakho. Umngani wami. Usangazi? Noma mhlawumbe ngobusuhleli la usangazi mina. Hayibo. Umngani wami kanjani because last time I checked anginamngani mina. Umngani wami kade washona mina. Angisenamngani. Ngazi Kade ngashona mina. Uvelaphi? Kade ngashona mina. Ehe. Hayibo Zinhle yini washintsha nje? Musuthi Usangazi Zinhle. Angikwazi ubani wena? Umngani wakho. Owami umngani-ke mina washona kweyami inhliziyo nasemqondweni wami mhla engilahla. Kungekho la ngizoya khona. Uma stende ngikhiphe Ngangena mali nami ngasengasebenzi. Thula ungilalele. Uma stende ngikhiphe endlini wazi kahle ukuthi ena anginasihlobo anginamuntu ongizoya kuyena. Kuwena kuphela umuntu engithembele kuyena. Wenze njani wena? Manje ngizothatha pho usizo nginganalo. Wangilahle secela ungitshela ukuthi uzofunani la. Ngizokuvakashela. Uzongivashela ukuthini? Hawu umngani wami nje ngizokuvakashela. Angisiyena umngani wakho, awusiyena umngani wami. Sacela ungiphumela-ke. Hey Zinhle. Noma ungathi Zinhle. Ngizongikhumbula Ngeke ngize ngikukhumbule, ngicela uhambe la.